Semi K, and Nami Angege, it's 8:11. It's Monday today. Whenever we start the week, we started with Durban's first citizen, our mayor, Cyril Kaba. Weza seThekwini ngosithe siyithanda kakhulu la sikhuluma khona ke ngazonke indaba ezithinta kumkhandlu kakhulukazi ke intuthuko. Namhlanje ke imayor uzokhuluma ngathi about the Southern African Development Community, leyaziwa ngokuthi SADC. It's 46th Ordinary Summit of Heads of State and Government, currently taking place at Durban ICC, and also the procurement of new commuter passes. That is good news. Oh, that's amazing. Nama Vaterkani also now akona masha ke esowathola noma sesotholile sozwa ngayo meya ukuthi uthini kwazi wajabulisa lo ke impela kakhulu. Asikubingelele meya sikomkele emsakazweni Kakasi FM. Ngibingelele sodwanso ngibingelele noButhi Felix nabalaleli bonke ke beKakasi FM namhlanje kusebenzisebonke. Siyabonga kakhulu and happy Monday to you. I mean sikubonile kusukela ngolesihlanu uhambisana nomengameli wezwe umhlonishwa Cyril Ramaphosa njengoba isiqalile ingqungquthela yamazwe aseningizimu Afrika lapha eThekwini. Siyabona neminye imigwaqo futhi ivaliwe, police visibility everywhere. Awusitshela ukuthi lo mcimbi uhamba kanjani baba? Wemfethu angibonge namhlanje eThekwini umongameli ayivala le ngqungquthela ebesikhuluma ngayo yamazwe awu-16 alezwekazi lase-Afrika bathi i-SADC. Namhlanje kuqala uzokhumbula ukuthi leqala nje maqala lenyanga ngoba sibone Internationalization Week and saphinda saba ne-lecture eyethulwa umongameli beyithule lapha e-University of Natal ngolesihlanu ngoba khona i-meeting yamaqongqongqoshe ebeza ngamazwe ngaphandle becubungula indaba abazozithula phambi komongameli. Namhlanje bazobe behlangene-ke bedilitha-ke lezo zindaba nazo. Izolo-ke sibabele lapha ngasolwandle lapho umongameli nomongameli abebekade bekhona behloniphe khona oyomongameli wenhlangano ebusayo and ngeqhaza alibamba emzabalazweni. Yonke le micimbi edolobheni isho ukuthi bephithizela amahhotela ethi igcwele ephuphuma nomnotho wethu uvukuza amathuba emisebenzi. Siyabonga. Amen baba. Uma sipalulile ukuqhubeka njalo nje nokubeka intuthuko phambili njengoba ngolesihlanu futhi umeya uzokwethula amabhasi amasha ceke lapha yana eCentrum site enkabeni yedolobha. Ingabe lokho kuzolekeleka kanjani masikhuluma ngezi service delivery? Well, singumasipala sifuna ukuqinisekisa ukuthi i-public transport yethu iphephile futhi ithembakele. Sitshale imali yokuthenga amabhasi amashasha ukwengeza emabhasini esinawo uqikelela ukuthi abagibeli bethu bahamba amabhasi aphephile futhi bafika ngesikhathi emsebenzini. Ngokunjalo sizothula amabhasi azosetshenziswa yilabo abanokukhubazeka. And ngesikhathi nginesithangami zomphakathi i-disability sakhe iyakhanda ukuthi hayi amabhasini and akekho disability friendly. I hope ngisebenzisa i-term right. So umasipala ke layo sisiphendulile lezi sikhalo sisake abagibeli baphathe kahle amabhasi ngoba bona kamasipala kungawabo. Sibonga kakhulu. Mayor cha udinga ukuthulela isigqoko ushayele ehleli khona ehlomba imisebenzi iyabonakala siyabonga naku ke indaba esegudwini mayor la ama-Vaterkani ama-water tankers always surrounded by controversy. Here ukuthi ke manje siyazi ukuthi ekubona lo mcimbi uzophinda uthule ke nezimoto zamanzi ezintsha sha njengoba ke niphezulu kohlelo ukuthi ke zingabe saqashwa izimoto zamanzi eThekwini. Awusichazela kabanzi ngalokho. Mfethu asinabe sakhuluma nge-controversy sizama ukuyiqeda tu le controversy. Yabona nje singeza ama-water tanker awu-35 kwawu-282 esinawo azothi masephelela wonke abo-366 sifuna ukuthi sibe nama-water tankers engawethu. Singanike kakhulu kulaba abakwi-private sector ama-service providers and ngoba futhi uzobona-ke vula namathuba emisebenzi amanye permanent amanye temporary abantu abazobe beshwayelela ama-water tankers
Anithi umphakathi wethu waqaphela ama-water tankers. Ukubike makukhona isigilamkhuba ukuze sikwazi ukuthi siziqondise izigwegwe. Ngifuna ukusho-ke bakwethu ukuthi imizamo le esikhashana, i-water tanker is not a permanent solution. I-intervention ngesikhathi sisalungisa inkinga yamanzi endaweni yakho. Ngicela sibambisane-ke kuleyo ndawo. Niba-report-e abantu abadayisa amanzi nabadayisa udizili. Khona sobathathela inyathelo sibaxoshe lapha emsebenzini ngoba kuthi baphambene nento efuna umphakathi wethu lapha eThekwini. Mayor, ngithi mina njengoba uthi njengoba kusozwe khona ama-water tanker, cha impela kuzosebenzakala imiphakathi eminingi eswela amanzi lebantu lamanzi. Lokho siyakubonga. Wasukhona indawo oyithintile lapha Mayor uthe izovela namathuba omsebenzi amanye permanent amanye mhlawumbe ngama-contract wesikhashana njalo njalo. Uma asenhlawumbe wena mhlawumbe usenza indaba kodwa mhlawumbe uthothi mhlawumbe uphuma ngo-9. Uyakwazi ukuthi u-apply na mhlawumbe kuyima uthatha i-water tanker yakho mhlawumbe ngo-9. Mfethu isikhathi sokusebenza yasazi nesikhathi sokuphuma yasazi. Into enhle ngama-water tankers ethu ukuthi angakwazi ukuthi asebenze nakuma-emergency hours uma siba ne-problem. Yiloko nje kusilekelelayo ukuthi sibe nempahla ngethu. Okwesibili, and akuzuba khona inkinga nje ezivele zenzeke ngoba kunabantu abafuna ukustimulate i-demand yama-water tankers because ama-water tankers are owned by us. Lokho kuzokwenza ukuthi nengqalasizinda yethu ebesimane igquzulwa ngamabomu ufike egcineni. Basekhona-ke bakwethu bagquzula inqalasizinda yethu. Sicela-ke bakwethu bakubeke lokho ngoba abaphazamisa ukuhanjiswa kwama-services emphakathini wethu lapha eThekwini. Wena selbe eyakhe i-water tanker ufuna uhambele eNanda? Idlalela-ke ngeke ngifuna ukungena khona ukuthi ngoba ngeke abantu abashayela ama-water tanker bayazi yonke indlela nomzila ukuthi hamba kanjani. Ngingaba nje phambili mina ngihlale kanye naye umuntu oshayela i-water tanker ngimkhombisa ukuthi hayi kuhanjwa kanje uma uye endaweni ewukuthi ngikhona kusola ngo-9 keze kuba 8 ntambama abakithi kusihlwa ngisuke ngikhona. Sithe ukhondatha-ke lapho. Yebo. Anginankinga. Usukaxhumana nami. Amen. Umbone njalo uma kuphela inyanga kodwa. Whether you like to dance or sing along, KZN, Sikpete, Gagasi FM.